Feela Byang. This show doesn't say that. Sihlangisa abantu abajulayo ngafana ngapha sibenza so. Niyayibamba bona ninja yami ningafayile. Kama ndaya. Uyakhala ndana ngiyazi ukuthi yakhala necrash la ekapasini bona la imanga somuntu amazana tshela ngibuza la. Mfethu koni crash yami mfethu elomuntu ngiyamthanda mfethu mara yena akakundi. Akundi lokho. So manje tona sina for moya Feela Byang ngathanda sukenze mina. Mfethu ngithanda ukuthi ngingikise la sikhulume kube mnandi maybe ngizobuya ngishadile. Khepeka nje abantu yazi la show ngisebenza kanjani. Manje yami asimi for days and days hayi yazonzalana. Umuntu akho siyazi ukuthi uthina njengamanje. La sihlele khona kusiyala sinyaka yetshona. Yikukhona ngisho la. So manje so siyangena uyamtshela ukuthi uyakufila kanjani ngisho njalo. Sure. Mfethu asiyenze nayo. Ungadele mfethu siboneni ukuthi uzothola impala ongathi. Hello, Samran. Hello. So where we put this window? Oh, that's nice. Oh, that's the coincidence. Hi, guys. Professor, who knows? Hello. That's what? Nosy, that's what's going Yeah. Ngize nontwana. Untwana yakhala. Kodwa singazokutshela yena. Untwana yami. Platform yakho ke. Angazi uzomtshela kanjani. But platform yakho ke. Platform yakho ke. Singakhuluma, sinipha 5 minutes. Only 5 minutes then done. So ish asolo ukuthi yabona ngifina amakhemera khona ish impela ngazi ukuthi lento ngayichaza kanjani ukuthi ngiyithanda yazi Manje wena uthanda umuntu yakhasha ukuthi bengisaba yabona ukuthi ngizofika kanjani so ngoba nje kukhona le group lena la kasiveli yenza ukuthi izinto zibe lula. Okay, shuthi kuthiwa ifika ngabe awushela. Ish ngizozama eminye plan. Mawesho ukuthi bese kwafika le plan ile ukuthi bese izinto ziba so bangisizile ukuthi ngifike Ngoba wona kade mosiwangazi kade sijwayelene why manje? Ngazi kuyenze ukuthi umuntu ufuna umbheke icala ukuthi unjani before uhamba uyashela yabo because ungathiwa nje sosifaka kuphela Usungibonile ke usiyana. Ngiyazi Okay. And uyazi ukuthi nami umuntu wamanje. Oh yeah. Okay, Nazi. So manje untwana utshela isitori wona nomuntu wakho. Ntwana, futhi vela umfile nakancane next. No. Ntwana phela umhle kanjani? Phela mayelo bone, iyafanelana. Nazi. Etisike nje ukuthi nje zama. Akukuzama ngeke kwazi ukudlala ngawo ngikhona. Nomuntu wakho ni. Eish. Ma. Doklam. Bafethu. Anzile bafethu. Nozi unomuntu, untwana sasisingile njalo. Azabe njalo. Uzoba nenye crash, uzoba nomunye umuntu ozombuza ukuthi angifila Byang. Uzosiphalele so thina nje njalo. Ungakwazi ntwana yami, into ezenzeka ngisho. Sure. Nozi, sibuyele isikhathi sakho lentwana yami. Siyabonga ne. Ube grand ne-boyfriend yakho ngisho. From Thina babuya ngifila Byang. Until we meet up again next episode bafethu. Sibongile.